Jesu simdumise ngokuluka nempela Jesu uyasaphila uyabusa kukho konke asimphile le uJesu simdumise ngokulunga enyaweni zomsindisi owangena ethuneni sizophila kanye naye sizobusa kanye naye nempela uJesu usaphila vuka nini simdumise sizophila kanye naye sizobusa kanye naye. uJohani 10 verse 7. Masicala lapha kusiza ukuthi isitolo sakhona sithi maluso omuhle uJesu washo lo mfanekiso kubo kepha bona abezwisisanga ukuba kuyini lokho akukhuluma kubo. Ngakho-ke uJesu wabuye wathi kubo, ngiqinisile ngithi kini mina ngiyisango lezimvu. Bonke abafike ngaphambi kwami bangamasela nabaphangi, kepha izimvu azibeswanga. Lapho uJesu uyasho ukuthi yena umalusi omuhle. Umalusi omuhle uthi uJesu washo lo mfanekiso kepha bona abamzwisisanga uma kathi uyisango lezimvu. Abazange bazwisise ngoba bona iphambi kwabo enabo ungasho kanjani ukuthi uyigidi lezimvu. Uthi ngakho-ke uJesu wabuye wathi kubo, ngiqinisile ngithi mina ngiyisango lezimvu. Still nalapho ngitshela ukuthi abamqondisisanga ukuthi uyigedi lezimvu. Yena engasho izimvu ngoba esho izimvu wayesho abantu ukuthi uyisango lokungena abantu. Bonke abafike ngaphambi kwami bangamasela nabaphangi, kepha izimvu azibiswanga. Bafike phambi kwakhe bayamasela nabaphangi, izimvu azibeswanga. Yingakho athi nje izimvu zingezami ziyalazi izwi lami, kepha umuntu ongasiyi umalusi lezo zimvu noma ezibiza azizi kumlandela. Yingakho asho ukuthi bangabaphangi namasela abafike ngaphambi kwakhe bazohovuza nje izimvu, bazotshontsha nje izimvu, abasinjengayo ukuthi yena lezimvu uyazinakekela. Yingakho athi nje uyisango lazo. Uthi mina ngiyisango, uma umuntu engena ngami uyakusindiswa, angene aphume afumane idlelo. Uma umuntu engena ngami uyawungena asindiswe afumane idlelo. Njengokuthi abantu uma besindiswa sifanele sithola idlelo. Idlelo yini? Yizwi likaNkulunkulu. Sithola imazwi kaNkulunkulu, siyakhula ngawo, siyafunda. Yilo idlelo esilidlayo uma siyizimvu zikaNkulunkulu singene ngesango. Ayikho into esijabulisa nokujabulela ukufunda izwi lakhe njalo, ukuthi thina esingene ngaye, singene ngesango,
sidla lo mqulu lo, sifunda lo mqulu lo, siphila ngalo mqulu lo, sithemba kulo mqulu lo, konke okukhulunywa yilo mqulu. Ngiyabonga. Sizwe 3 no 4. Enyaweni Lisi owangena ethuneni sizophila kanye naye sizobusa kanye naye nempela uJesu saphila vuka nini simdumise sizophila kanye naye sizobusa kanye naye. Baba wethu usezulwini,